Ngiyanibingelela bangcwele baNkulunkulu egameni likaJesu. Ngingumntwana kaNkulunkulu osindiswe nguJesu Kristu, yena oyindodana kaNkulunkulu. Ngiyakukholwa konke lokho izwe likushoyo. Kunasesikhathi nje ngisahleli la ngicabanga nganayindaba ebalulekile. AmaKristu enyuvesi. Thina singamaKristu kumele noma sishintshe indawo noma siye endaweni ezihlukahlukene sifike sibonakale ukuthi singamaKristu kuleyo ndawo, noma sifike sizibonakalise ukuthi singamaKristu kuleyo ndawo. Noma uthulile ngezenzo zakho kumele zibonakale ukuthi lona ungumKristu. Manje ngisahleli la ngiyazindla nje kabanzi ukuthi bangcwele baNkulunkulu siyalihlaza ivangeli masifika enyuvesi. Ngendlela esigcoka ngayo siyalihlaza ivangeli masifika enyuvesi, ngendlela esenza ngayo siyalihlaza ivangeli masifika enyuvesi, ngendlela esisaba ngayo ukuthi sikhulume ngezwi likaNkulunkulu. Siyalihlaza ivangeli noma siyamhlaza uNkulunkulu yena owenze umsebenzi ongaka ukuthi asisindise.